isithobo sithole bese esisa enkosini. Emva bese sisa enkosini sizohlabelela la singabantwana benkosi bese sesingena ezwini egameni lenkosi ethu Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Impela baba amaZulu ayababaza. Sithi baba akekho njengawe. Sithi uNkulunkulu ukukhulu bakho baba ungeqondwe ngumuntu. Ingakho baba sithoba phambi kwakho kulezi insuku lapho Nkosi sikhumbula ukuhlupheka kwakho, sikhumbula uNkulunkulu uhawela kwethu. Ingakho ke baba sithi nangalesi sikhathi sithi akekho fana nawe. Siyakudumisa ke moya oyingcwele. Kulesi sikhathi baba siyakhuleka egameni lakho ukuba uNkulunkulu inhliziyo zethu nemkondo yethu uNkulunkulu uxoshe lonke uhlobo lobumnyama. uNkulunkulu lingathiya baba ukukhuluma kwezwi lakho. Siyakhuleka ke baba izwi lakho baba ilokho eliqalile Nkosi. Sithi uNkulunkulu malithola indawo kuleyo nakuloyo olilalele. Namanje ke baba uNkulunkulu sesidumisile. Sesizongena ezwini lakho. Oshile uNkulunkulu ukuthi lona linamandla. Wathi uNkulunkulu libukhala ukudlula inkembe isikanhlangothi zombili. Thulisa inhliziyo zethu baba. Bese wena uNkulunkulu uyakhuluma. Siyakunxusa ke dwala lensindiso yethu. Siyakunxusa moya oyingcwele. Siyakunxusa wena uNkulunkulu oshile ezwini lakho. Wathi uyindlela, wathi uyiqiniso, wathi ukuphila. Baba siyayidinga indlela yakho. Baba siyakudinga ukuphila okuvela kuwe eqiniso uyilona lona Nkosi. Hawu siyabonga ukuthi ngolunye usuku Nkosi wasihawukela ukuba uNkulunkulu sikhuphele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyacela ke nangalesi sikhathi uNkulunkulu ukuba uNkulunkulu uxoshe lonke uhlobo olungaphazamisa lezi inkonzo. Uxoshe uNkulunkulu lonke uhlobo lwamandla obumnyama uNkulunkulu angaphazamisa umsebenzi wakho. Thulisa inhliziyo zethu baba, uxoshe ngisho ubuthongo uqobo. Ngoba nabo uqobo Nkosi ubuthongo enye Nkosi indlela usathana akayikhiphile ngezindlela zonke. Siyabonga ke baba, siyabonga. Nangalesi sikhathi ke baba sidudu lungo lwakho nobukhosi ungobakho. Thulisa inhliziyo zethu ibheke kuwe wena uNkulunkulu onamandla. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukudlulisa abazalwane nasi isicelo esathulwayo amanzi. Ngiyacela ukuthi sidlulise ukuthi amanzi asesiphelele esingawasebenzisa ezindlini ema-toilet. So siyacela abazalwane bonke basebenzisa ama-toilet ayarishiwe ala ngamaphakhi ngaphandle. Sizocela ukuthi sisebenzise wona okwamanje kuze abuye amanzi bese sibuyela ke njengalasemhleni sisebenzise wona lawa ke esiwaziyo. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Sohlabelela phethelongweni unumber 115 abantwana benkosi. Sosho nje amavesi amathathu bese kungena izwi egameni lenkosi ethu Jesu noma amavesi amabili. Number 1 no number 2 bese kungena izwi ngokuzithoba okukhulu baba Nkosi Jesu Kristu inkosi. Abantwana abenkosi abana so Sim.
emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyamdumisa uNkulunkulu ngethuba sinikeza lona. Sizoqhubekela phambili. Sengithola ama-report abantu abagulayo sebebaningana. Kusho ukuthi-ke akasekho zeza phambili azobeka izandla. Ngoba bonke labantu abahlezi abafuna ukubeka izandla. Into esizoyenza ngizokhuleka ngila. uNkulunkulu vele ophilisayo egameni likaJesu uphilisa umuntu. So bonke abantu abagulayo abakhuleka kuRoma 10:9 sokukhuleka manje. Nabangaguli kuRoma 10 ukuthandaza kulona icala. Bese ngizokhulekela abagulayo. Akho umuntu ogulayo uzoza la phambili. Ngiyacela sivumelane ngalokho ngoba bonke laba bantu manje sengithola i-report abantu abawu4 okuthiwa bayagula la. Omunye wabo ngimdinelele ngaphandle lapha kwe-carport. Sengile kuye ngamkhulekela. So kusho ukuthi akukho feke ukuthi kuzoba nabantu abazobeka izandla abanye bengabeka izandla kube kungemini ophilisayo. Kube bekuyimini ophilisayo angabe ngiyavuma. Manje akumini ophilisayo. Umuntu uphiliswa yini? Ukukholwa kwakhe kwaphela. Abakholwe abantu abadinga ukusinda bazosinda. Ilapho nje le ndaba nalo wesifazane wayesewuphe iminyaka ewu-12 wathi into umphetho wengubo ngenxa yokukholwa wasinda. uJesu wami njalo uyaphila Roma 10:9 siphakamise izandla zethu. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi
ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Baba olungileyo, Baba ongcwele, Nkosi Jesu sihambe emhlabeni. Miningi imisebenzi yamandla owayenzayo. Ngikhumbula loyo wayengabona impumputhe efika kuwe, waphimisa emhlabathini, waxova udaka ngamathe, wadoba amehlo wakhe wathi akayogeza ethibini laseSilowama. Namba abagulayo manje Nkosi ngibasondeza kuwe. Ngicela isandla sakho sokunene sokulunga ukhulume ngaso kuIsaiah chapter 41 verse 10. Wathi sono sibamba ngaso babambe Nkosi baphilise. Uyabazi uyababona bonke abagulayo la endlini. Asebebikile nabangabikanga wena uyabazi. Ngiyacela ulule isandla sakho baphilise wenzele igama lakho udumo. Siyakhumbula ke Nkosi hambe emhlabeni uthi ukukholwa komuntu kuyamsindisa. Kwangathi bangakholwa ke nabo kwelakhe igama elinamandla eliphilisayo. Esicela kulo ngoba uthe asikakaceli masingakaceli egameni lakho. Siyacela ke egameni lakho, egameni leNkosi uJesu Kristu ophilayo, Jesu Kristu waseNazaretha, Jesu Kristu inkosi phezu kwalemizimba egulayo manje. uJesu Kristu inkosi phezu kwalemizimba egulayo manje. uJesu Kristu inkosi, sebephilile. Siyabonga egameni leNkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Nansi ke enye indaba. Ukhona ofuna ukubusisela umntwana. Ngicela ukwenza kanje. Ningivumele nje bafowethu. Ngoba inkonzo yokubusisa umntwana ifanele ibe inkonzo kushunyayelwe. Njengamanje ngene esikhaleni okubizwa ukuthi akuzoshunyayelwa. Sincisha ilungelo layo. Ngiyacela kunoma yiliphi iphasika elizayo ungaphinde kubusisa umntwana. Kuyadinga namhlanje. Ngoba njengamanje uzofika la unina ngimbeke izandla kuhlukwana. And that is unfair kuleyo nkonzo. Ngoba kufundwanga izwi, akushunyayelwanga. Bafunda abanye abanabantwana abangabusisiwe. So ke lezi inkonzo ezilokhu zishuthekwa ngephasika zingaphinde zishuthekwe. Ngoba lokho engikwenzayo manje angikuthandi kodwa ngenxa yesikhathi. Kwa yona le nkonzo kufanele iqale ngophakathi 1. Njengamanje ilate nge-hour 2:20. Ilate nge-hour le nkonzo. Sekufanele bekhona umntwana obusiswayo. Ngimsoli kade acela kodwa sengicela ukwenza umthetho. Akukho ngane ezobusiswa ngephasika. Ngoba iphasika lifika kanye ngonyaka, izingane zibusiswa kaningi ngonyaka. So ke asingacompromise iphasika lethu ngezingane kufanele zibusiswe. Ngaphandle mako ukuthi kuzofanele kufe enye inkonzo yephasika kube nenkonzo yokubusiswa kwabantwana. Wathi ife yedwa umntwana kufanele abusiswe. Sekume zonke inhlelo ngenxa yenkonzo eyodwa. Ngiyacela ke ofuna ukubusisela umntwana ucelile sengaphambili sibusisa umntwana. uJesu Kristu inkosi. Ezinye izinto zizibonakala ngokuhamba kwesikhathi ukuthi zilukupha akasukumi. Cela umela nengane yakho. Angimsoli akanaphutha besilokhu sikwenza imali. So ke sengiyakuvala ke akuseuphinde kwenzeke. Ziningi inkonzo abantu aba-attend inkonzo ezikhona ngonyaka
babusiswa abantwana akhulume nomfundisi wakhe mayengena mfundisi ephuma nje endaweni engena branch uyongitshela sikuhlele lokho abusiswe kulezo ndawo uma umntwana alethwe la entabeni njengoba belethwa ababhabhatiswayo ngeSunday ethize emkhona ngayo sifunda izwi lenkosi Marko chapter 10 verse 13 kuya ku-16 bese ngibusisa umntwana khona baletha kuye abantwanyana ukuba baphathe kepha abafundi babakhuza kodwa uJesu ekubona wathi ukuthela wathi kubo vumelana abantwana beze kimi ningabanqabeli ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo iqinisile ngithi kini lona loyo ongamukela umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo wabakhona wababusisa ebeka izandla phezu kwabo ngicela nimbekelele fenda sengiyimanzi already ngiyabonga bobabili abafuna ubusela abantwana noma sekuqhamuka esikhaleni nange ngimazi wena singiyamkhumbula nami wase-Cape Town wena usho sengihlezi la kulungile kuselutho wozani usabantwana benu kanti uyibona-ke le ndawo kufanele ngiyashumayela kuyalunga nje kwenziwa kahle konke so asibabusisa abantwana la wase-Cape Town lo niyambona ukuthi ngihlopheka kanjani uyangihleka umntwana waseKapa lo so kanye ngonyaka siya eKapa kubusiswa abantwana ngaleso sikhathi ulele lo uzodina ngaye ngasezekaphatha asithandazeke sisi babe egameni likaJesu ophilayo ngiyacela ubusise lo mntwana manje umbusise njengoba sesifundile izwi ukuthi uthe banganqatshelwa balethwe kuwe ubabusise mbusise umbiyele akhule abe yilento Nkosi oyifuna emhlabeni abe ukukhanya siza-ke abazali bakhe bamkhulise ngendlela okuyoba ngeyakhe bamkhulise ngezwi ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo akhule afunde abe yilento Nkosi oyifunayo uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen Mbake nawe uyohlala eKapa ingane yakhe bempofu moya waseKapa lo uzovuma nje aphaphame bona ikhehla lelangalazi nangoba aphaphamela kulona nangoba ungasabi khona umama sithandazeke babe egameni likaJesu ophilayo wabakhona wababusisa ngibusisa lo mntwana manje Nkosi beka isandla sakho phezu kwakhe umbusise ngimnikela kuwe ukuba Nkosi akhula abe yilento oyifunayo abe ukukhanya kwezwe akhula afunde aphase nasesikoleni mdine Nkosi umlondoloze kuze usuka ngena ngale ekhaya ezulwini umama wakhe noma abazali bakhe bamkhulise ngendlela okuyoba ngeyakhe beka isandla sakho Nkosi phezu kwakhe uJesu Kristu inkosi amen siyabonga kakhulu-ke sisadlula-ke kule nkonzo siyezwini lenkosi singakayi ezwini lenkosi khona ukudideka okuncane okukhona ngicela ukuchaza-ke la indaba yabantu abazobhabhadiswa ngike ngayithinta kancane uNkulunkulu uthe akho umuntu ozomela abantu engabhabhadisiwe obhabhadiswayo ongavumile izono awuyibeke ku-1 ngale walokho ndoleni ivale bafethu hlupha ngoba iy'tolo sezilate ngomzomtshela nongifunela ifeni e-right hayi lesiphoxayo eyasipota imali iyona engekho kufanele sifaka ama-aircon la endlini abizwa 163,000 ama-aircon awu-6 2, 4, 5, 6 163,000 so imali akakabikho uma sikhona-ke asithembe masikezayo bese khona ama-aircon ngenxa yalokho ukuthi akekho umuntu ofanele asimele la engavumile izono engabhabhadisiwe lileke izwi emagatsheni amagatsha aletha-ke abantu bafika ku-140
kunendawo ke abebethumela khona izono zabo. Lo ngithi kunendawo ngoba uzobanjwa oziyele noma balayelene ngoba leyo number isebenza lo msebenzi kuphela kulaba hayi kwabanye kuyo number odluliswayo. So ke ibona abantu abangenze ngalali ngoba ngifuna ukuthi ungenani ngihave u60 but se 30 namhlanje 30 kusasa. So engikwenzile ke criteria engisebenzisile bonke abangabaholi ema-branchini ngiqale ngabo yilabo abazobhabhadiswa namhlanje. Base ngilandelisa ngabasemakhwayeni abaphatha uhlelo kodwa ngaqala ngebranch yaresponda kuqala. Fundani-ke ukuthi first come first serve. So abaningi ngiyazi beza abantu bazobhabhadiswa ngizobhabhadisa u60 kuphela, u8 uzosala sisazohlelela indawo yabo. So ke kusho ukuthi branch eyaqala ukusubmit amagama usuzobona ukuthi ukushesha usubmit kusiza ngani. Ishayekile ibranch ehlale ngiyoqala makuthiwa kusubmit abantu abazenkonzweni kwaqala emafakatini. Ngiqala amafakati kanti ayaphuza ukusubmit abantu makuzewe enkonzweni. So kusho ukuthi manje ngiqeda abaholi mhlambe 1 or 2 wamafakati namhlanje uzongena angikhuluma abaholi bakhona kodwa nje bonke abanye bazobhabhadiswa kusasa. Siqala ngebranch yasemafakatini. Umuntu uma ekhona lethwe kamuva lethwa ibranch uzobamba ulayini emuva sale ebranchini ngoba nginayo enye indlela lokubona kubhaliwe nje ibranch nebranch abuya letha abanye abantu amanye amabranch kamuva. Angikwazi ukuzomshutheka la. I have to be fair. uNkulunkulu siyalingana. Balandela ibranch yasoThongathi osiyaphelela u60. So ukuthi wozazi ukuthi akekho emafakatini nasoThongathi noma la submitwa late igama lakhe kulama branch usele ngaphandle. No ngikhuluma iphutha wathi umwele listini. Khona baseGoli abangenile ngoba kwalandela eGauteng. Kwalandela eGauteng. Yebo kwalandela eGauteng. So ke iGauteng izongena kuphelele u60. So kushuka ama-branches amathathu. Kodwa eGauteng iqhuba hlanganisile nama-branch eGauteng amathathu onke azophelela la. So ke usho ongeke eGauteng, ongeke emafakatini, ongeke oThongathi sisazobe sihlele sibone ukuthi singanibhabhadisa yini ngoJuly kodwa kubande Richards Bay. Don't have yona inkinga singene emanzini yakubamba. Kuyinkinga lokho. Ayike. Kusho ukuthi ke asithembeke kodwa u80 mningi so lokhu sincenga nje kuze kulunge. Mhlawumbe uNkulunkulu esivumela u60 uyongena ngoJuly bese kusala u20. Ngenze ukuthi nazi singisebenzise icriteria. So ke abantu bakulama branches engiwashilo yilabo engizobamemeza manje. Ngizobamemeza ukuze ingasungasuki inkinga. Uma sibhabhathisa abantu sesiqale ngabesilisa bese kuza abantu abadala. Angikwazi ukukwenza la ngoba nginayo iminyaka yabantu abazobhabhathisa ngoba azikho certificate awathunyelwe amagama. Ngithe thumelana amagama enambeni owuthumele kuyo iVNR. Base bephuthuma kabasheshayo bafethu umile umthetho uthi asubmit lutho kuzoba umhla ka14. Asifake lutho kuzoba umhla ka14. So namagama niwaletha from the 14th kuyale. Ngiyacela. Namba abazo senivulile istandard. Abazobhabhadiswa manje emva kwale nkonzo. Ngizobiza lo 15 ngiqede bese ngibiza omunye u15 bese ke akusekho ukudidela ke manje. Funeka umuntu abe nethawula elikhulu azobaphumela emanzini alibhini. Ibandla lengaboni ukuze bakho ngoba uma uphuma emanzini indaba ingubo zakunamathela noma ibhlukela yakunamathela ube nophatha ozongena nabo ngale kushezulu. Kodwa ke akukho meva nazo kuhlaba uma uphatha bengekho kulungile. Ethemba ngizotsheleka namathawula ongaliphethe.
qala ke ngidonsa abaholi bonke abazovela la abanye badotshiwe abanye abadotshiwe mhlawumbe ngichazele abaholi ngoba ngiyibona ngathi khona la idida khona kodwa izozwakala kahle uma sengifike enkonzweni mhlawumbe yombhabhadiso uthe uJesu uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ubone umbuso wezulu so umuntu uzalwa ngamanzi inkonzo esongena yona upart 2 wenkonzo eyobhabhadisayo ngoMarch 8 kwakupart 1 upart 2 namhlanje ntambama upart 3 kusasa upart 1 ngachaza ukuzalwa ngamanzi ngezwi ngoba izwi Ephesians chapter 5 into 23, 4, 5 somewhere lapho lithi uJesu lithandile ibandla waligeza ngesigezo samanzi esiyizwi so izwi lingamanzi lisigezo ukuzalwa ngamanzi ukuzalwa ngezwi ukuhlatshwa izwi ntambama ke sizoza ukuzalwa ngamanzi okumbhabhadiso ingane ke mayizalwa izalwa abantu ababili nama bathi ngesilungu it takes two to tango akunjalo uJesu indodana kaNkulunkulu kwabiza ukuthi umoya ongcwele angame uMaria ukuze uMaria abe unina kaJesu nesiyangizwa kodwa so ke akekho umuntu ozongikhoshela athi wabhajadiswe ebandleni lakhe ebe enza umsebenzi entabeni ngoba uzelo umntwana kaNkulunkulu siyavuma kodwa umama okuzalela kuyena wasentabeni angisangilandela kodwa uJesu indodana kaNkulunkulu kodwa wayizala ngenyama enguMaria yafika emhlabeni it takes two to tango ngishilo lo so mawumila kufanele uzalwe entabeni masitshela ukuthi wabhabhadiswa ngoba ubhabhadiswe lapha kusho ukuthi ikhaya lakho akulona leli hambe yokhula kumawakho nimbonile ubaba oletha ingane ezobusiswa la ingane ezibusiswa omama so hamba kumama wakho mawula uma wakho kufanele kube yimina angisho ukuthi awuyena umntwana kaNkulunkulu kodwa ngithi ubani uma wakho ngethemba yezwakala lento angiphiki ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu kodwa umbuzo uthi ubani uma wakho so ngakho ke oma phambi kwabantu abashumayeza umelo ubhabhadiswe entabeni ukuze lithi izwi ongazelwe ngamanzi nangomoya ngeke ubone umbuso wezulu uzalwe ngamanzi uqhubeke kube umntwana kaNkulunkulu kodwa uwondliwe la entabeni uhambelene ebandleni lakho uma kwakungekho ku-wrong uhambe ngoba ku-wrong angithi vuma-ke ukuzalwa entabeni still ube umntwana kaNkulunkulu ufuna icacele into khona sizoyizwa manje ngoba ikhona la isisakhona umsini abhabhadiswa mina asikuphiki nokho siyakubonga kuhle mhlawumbe futhi muhle ukusisekile umbhabhadiso wakho kunali lo angazi kodwa iqiniso lithi wahambelane uma uhambile usumile la phakathi kwethu uzalwa la yezwakala icacile ke so ke khona ke abangitshela okunye angazi ukuthi bahobani bathi babhabhadiswa bona endaweni ethile ibandla ngizolisho ngoba ngizoluzogxeka kodwa ngazi ke manje wabayama phambi kwabantu bazoqhubeka kanjani bambe hayi namangazi asidluleka ngibiza amagama ngiqhubeka Patrick Mozopa bese sinomsa Fortunate Bhengu ngicabanga ukuthi anibazi lapho funa ngichazele unomusa Fortunate Bhengu umama basungula i-branch Escorts uPatrick Mozopa usentabeni eKhalezi futhi uyabizwa njalo ngishumayelela noma ikuphi amabandla yamthanda ambiza kodwa usengowethu so asisukumvumela ke ahambe ethi uyintabeni ebengeyona intabeni ngoba la yona intabeni akazele siyaqhubeka
Umvangeli uJona Khulekani Gumede waseJozini naye usanda ukungena entabeni efike umvangeli bese bonompumelelo Dimoya Pastor Khumbuzile Bishop Balala kama mana laba bathe laba uthi mbeka bathe bababhadisiwe bona bawu2 obani bashadikazi bayazazi ke masekuhlonga angizonisho ngimdalo uthi sengihle nganibiza umfundisi wena uzomangala ngoba wena waletha amagameni umama umfundisi Elizabeth Dongololo ukhona ngithi ubaba ukhona Lindiwe Buyiswa Ntuli bandla Baphoza T Simangele Brenda Selina Mdluli ukhona Selina Mdluli naye usungula ibranch kwaBhokweni nabazalwane lapha yabakhuleka lapha naye uSelina Mdluli asikwazi umvumelane phambi kwabantu niyazi kwaBhokweni kuku enasport niyazi enasport eNelspruit niyawazi phela amagama akhona esiZulu iseNelspruit bese kungabona ama-branch maningi asaqashile awuvula umfundisi uMlu ngiyamazi umfundisi uMlu khona bambhekana kanti bakhohlwa babile umfundisi uMlu la umfundisi uMlu babile wasitholeke lo nomama wakwakhe bazobhabhatiswa manje Philani Mnikathi Sizwe Mnikathi Thuli Mahlaba ukhona Lady Pastor F Mnikathi Lady Phindile Mnikathi Manxele Ngokuthemba Imlotho Mnikathi uManqumalo zizonke intombi zonke usikhwama swana ngomezulu umama uZakwe Zibuyile Adelaide Khumalo lona uphinde kabili ke awuthi ngithe ngathi khona uphinde kabili kwenzeke futhi abasena ku30 la angaphansanyana uyikuhleke ngimbamba uphinde kabili umfundisi uDube webranch kwaNqamalala nomama wakwakhe Vuyile Mthalane Lindiwe Mthunu kaMavundla Zuma iphele ilist yanamhlanje futhi kumama umfundisi uzobona ukuthi abantu bakhe laba sebebiziwe la bakhona bayaphelela ngokugcina inkosi kusasa Saturday oyedwa wasemafakatini usalili wela kusasa uMr Vusmuzi Gumede bese siqala uThongathi Busisiwe Gumede Gapsile T Dlungwane Nomzolo Khanyile Nonhlanhla Dlamini Philile Magwaza Fikile Bridget Judy Rollins Khulu Mlungisi Mthunu Nosipho Mthunu Funane Hadebe Yekeleni Spear Madanise Nkwanyana Umzile Luthulu ngifuna kunamba 116 Mbali Mnikathi Kethu Kuthula Khoza Bekumuzi Khoza Fikile Mkhabela Usisiwe Mazibuko Patience Mashaba
Saphokazi Thasiwe, Zanele Myaga, Mavis Nyathi, Bonisiwe, Bonisiwe Mdola akekho, ubhaliwe, kodwa kayithumelanga i-VN yakhe. Lindiwe Nkosi, Roninelane, Perfect Moyo. Dinethiwa ke ezange lo kunjani? Mathabethe Thwala noNomusa Mthimkhulu. Sokusho ukuthi ke ngicabanga wonke la list awasafikile ku-30 alimele. Kunjalo ke abakusasa lapha engiqeda babiza ezethi ngabe bekho inkinga. Bese ke sibheka abazotshwayo khona kusasa sebetsheliwe bazazi ke ngibatshelile kuseni. Sezola bazazi. Ubhutsihle Mnikathi wadotshwe umvangeli uzoba umfundisi. Ubhuti uThabane wadotshwe umvangeli uzoba umfundisi. Ngiyamthanda umuntu okuthanda umsebenzi wakhe. Ake nimzwile la. Ethi ajabule ukuthi asishumayeza. Uthanda umsebenzi wakhe le ndoda. Uthola umkhelo omkhulu ezulwini. Simayele Khumalo wase-Newcastle. LT Mbuyisa Imtambo abala eRichards Bay. LT Mbuyisa usesikhawini silindele ukuthi asitshele sihambe soyivulo ngosemthethweni ibranch esikhawini. Ubaba uMtambo khona la ungowendawo kade aqale kwifidi umfundisi. Sithe inkosi kuya kangena entabeni sentabeni. Sinaye silindeleke bayithe unabazalwane bakhe aye nabo kade wabagcina enhlanzini. So ngenzeka sibe no local branch enye la eduze. Bese bomndeni wakwaDube so-ke laba abadotshwayo kuphela okwamanje ilabo kuphela. Ngiphenduliwe lapha. Khona abantu engibathumelela ama-message angazi uma sebengiphendulile. Sweetness Thembelihle Zwane kune message. Uma ke Mkhile ufile wazoyiphendula ngomlomo. Noma uJoyce Adele ufile wazoyiphendula ngomlomo. Futhi uSoledwa Sweetness ongamphendulile. Hamba kuvula WhatsApp wakho ungiphendule yona uthi message. Nalaba abanye avumeleke ukuthi afike engakashaya umhla ka-14. The rest akho message ethunyelwayo. Ayike sengwenzile umsebenzi. Usiyabona ke babuzulu ukuthi inkonzo yakho ikuhlulile njengo-MC. Ayihlulile ba. Ngoba uthe noma usula bayithathela isikhathi sakho nje udumisa. Sayithulela ke sabuka phela. Ngoba nje umuntu ungani uhola umoya. Akunjani? So asikwazi ukuphila. Kodwa nje sikuhlulile isikhathi kufanele ukwazi lokho baba. Besivele sikuhlulile kusingahlulanga ngoba uqalanga ngoba phasi ukuthi sihlule wonke umuntu endlini. Nawe ke wasayidonsela ke. Adonse ngathi akwenzeke lutho sathula ke nathi. Ngoba sinalo ilungelo lokuhlasa phansi. Ubani onelungelo lokuhlasa uMC. MC ohlalisa abantu abekho esikhathini. Siyambuka nje thina siyithulele. Asisilungele ukungena enkonzweni ke beyizinto bengiyiphathele ukulungisa leso simo. Ngithemba isizwakele manje ngizela abebengabaza asikugxeki bafethu umshado umbhabhadiso wenziwe noma yikuphi. Asikugxeki. Kodwa mawuzoma phambi kwabantu zalwa entabeni. Sizozwa ke mase kucaciswa enkonzweni yombhabhadiso ngoba nombhabhadiso kuzalwa nokugcotshwa kuzalwa. Sokuzwa nje kuchazwa nakusasa ekuseni. Inkonzo yokugcoba emini oyimo-11 yokuzoqala qhutshelwe ekuseni. Siyabonga. Ngicela ukuthi sicule sisuse konke lokho esesixoxile bese siya-ke ezwini lenkosi. Ngiqaleleni u-55. Ngiyamthanda u-55 kulezi iy'nsuku zokuthi inkosi uJesu siyayikhumbulile ngesiphambonweni. Igazi lemhlatshelo
Siyabonga kuNkulunkulu sikhulekele kahle hle zonke inkonzo ezikhona kade sikhuleka ke sibusisa abantwana. Ngiyacela uNkulunkulu ayibusise le nkonzo sizovula ke izwi lenkosi Isaiah chapter 54b verse 12b. Siqala lapho ke inkonzo yethu yamanje Isaiah 54 verse 12b. Ngokuya uthululu umphefumulo wayo ekufeni yabalwa kanye nezelelesi yathwala nokho izono zabaningi yakhulekela abo. Izwi leli lisiprofetha uIsaiah qhamuka nalo eprofetha ngenkosi uJesu. Inkonzweni ke yandulela lesikhulume kakhulu ngokuthi awuthululu umphefumulo wayo ekufeni. Kule nkonzo ke sizobheka ukuthi yabalwa kanye nezelelesi. Yabalwa nezelelesi. He was numbered with the transgressors. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Yaxolisa ngicela uphazamisa. Ngibona abahlezi elangeni lapha.
sekugcwele la ekhaphothi kugcwele ngathi amehlo ami bahlezi elangeni labantu abangapha abafese ngapha abahlezi bancike kuloko basumlilo noma ke basemthunzini ke angazi asidlule siqhubeke kodwa ikhona phela enye ikhapothi ngapha kungamuva le TV la iye ngale noma sesiyazi ngephasika elizayo ufuna sithenge enye TV ezohlala ngapha asiqhubeke ke nenkonzo ngibuka lapha angiphathe kahle ngifuna abantu bashiswe ilanga ikhapothi ikhona uMatthew 27 verse 38 kwabethelwa kanye naye abaphanga ababili njengoba lithi izwi lenkosi yabalwa kanye nezelelesi sikhuluma ngazo izelelesi manje omunye ngakwesokunene sakhe nomunye ngakwesokhohlo sakhe kwagcwaliseka umbhalo esesufundile ke-Isaiah 53 verse 12 njengokuba naye inkosi uJesu yasho kuLuka 22 verse 37 yasho ukuthi yobalelwa nezelelesi kulotshiwe kuprofethiwe ukuthi uJesu uzobalelwa nezelelesi yini eyenza uJesu abalelwe nezelelesi na ngosuku lwakhe lokulenga esiphambanweni it was a symbol yokuthi uJesu ulanda abantu abafana nalaba ilenga nabo ngeke akwazi ukubalanda engazange afane nabo ufanile nabo ngokwenyama njengoba wehle ezulwini wadela umbuso ezulwini wazoba senyameni kodwa lokho akumshintshanga ukuthi abe uNkulunkulu ufanile ke nabo ngokulenga esiphambanweni kodwa lokho akumshintshanga ukuthi wayengcwele akasenzanga isono athi umpostoli Paul ngibo bonke kubo bonke ngiyumjuda kumjuda ngumGreki kumGreki amaGreki amele abezizwe akufanele sibaxwase ukuze sibalande kodwa kufanele sibe yibona singcole njengabo abezizwe kodwa kufanele sibalande njengalento ejwayelwe abanye abantu namanye amabandla awamngcwaba umuntu ngoba kade ngakhipha ithikithi abaye emngcwabeni womuntu ongakholwa uzobasindisa kanjani abantu abangakholwa uzobashumayeza kanjani ngoba phela uNkulunkulu ngoba ebulale lo muntu khona abafuna abantu abangakholwa abangalibeki unyawo esontweni kodwa bazobe bekhona emngcwabeni so thina la entabeni singcwaba noma ubani ngoba ukungcwaba umuntu akushintsha ukwenza ube mubi kodwa kwenza uthola umqhele ezulwini abantu bashumayezile masingcwaba umuntu asimfuni ukuthi ube nethikithi noma ube ngenalo ngoba wekha amathikithi la uthi umhlabeleni bamba ukholo lwakho ilona ithikithi lakho yongena ngalezulwini ngale ithikithi lemali ekhopha la emhlabeni so ke singcwaba wonke umuntu sishumayele emgwaqeni sishumayele ethaveni sishumayela noma yikuphi ezilongezi wena ungathi ushumayele ethaveni gcina usufika ukuphuza ufika igwinyi ethaveni mangowesifazane ungathi uhambe uyoshumayela ethaveni ufika uhamba usuqomile ethaveni unjalo phela uSathane akudobe ezifyoza umsebenzi kaNkulunkulu kanti kulandwe wena awulandwanga-ke kahle kahle uzenze njani uzihambise wena ingakho-ke kufanele uma ufellowshipha angikho against ukufellowshipha kwamanye amabandla hambanje nofellowshipha nikhonza anginankinga mina nginenkinga uma ungasabuyi sebegwinyile nginenkinga uma usubuye namadimoni awafika wathola kuleyo ndawo ngoba lokho hamba ufellowship uJesu wangitshela wathi akona wonke amabandla amkhonza ngeqiniso so awazi la uye khona uzobuya nani khona umfundisi banibamba isibongo sakhe uDuma no not uDuma uNgidi umsunguli wama-Faith Mission baba uNgidi mhlawumbe ngitshitha noDuma awuthi ngibusa ingqondo kosimkhumbuzo uDuma wama-Baptist babe abangani ababafundisi bewu-4 mangizwa kushiya ubaba uThilizwe we-African Gospel ubaba uDuma we-Baptist ubaba uNgidi we-Faith Mission ubaba uBhengu we-Assemblies of God
kuthiwa they were friends. I don't know, I was not there. So kuba uduma-ke lo obhala incwadi ethi uduma lwekuNkulunkulu ithenge uma uyithola indlala esetholakala kalula. Ngelinye ilanga ubaba uduma kwafika umfundisi waphesheya ngoba amabaptist adominatwa abelungu ibandla labelungu kahlehle kodwa wayishungela khona umuntu omnyama wavelela njengalabo abafundisi esengibabalile. Kufika-ke umlungu waphesheya ubhala incwadi ngamaZulu nangobungoma nangobunyanga. Afika athi baba uduma ungiphelezele siye enyangeni ngiyihloma imibuzo embalwa ngibhala incwadi. That was clean. Ahambe ubaba uduma bahambe. Mase befikile enyangeni bawubamba ulayini mase bengenile inyanga ayuvuli phela umlomo okungadekeliwe. So ke umuntu ozwe isiZulu baba uduma umlungu asizwe ahunshela. Maye hunshelwa kumlungu athi baba uduma khipha-ke phela mina ngiphethe lulu. Kanti kwelo moya wenzani uduma uyanikela kwelinye altar. Ayikhiphe imali ayike kuqoqeke kwenziwayo kuyelwe emuva-ke. Ebusuku ubaba uduma uzithola ulele kujantshi wesitimela akazi ufike kanjani. Faka amaphijana buya ingqondo akhumbule kunomakhelwane oseduze athi uya kumakhelwane kanti ulahleka kakhulu azithole ongena olwandle namaphijama. Vele kuqhamukiswe lithi buya lapho yakhona isiyasi ingqondo usolwandle ajika abuyele emzini wakhe. Imhluphe lento ahamba ayofasta ngoba kuyafasta bafowethu. Ayahamba angene emkhosini afasta. Athi uNkulunkulu awuzange utele kimi kuyongena enyangeni. Indaba yonakala ukuthi uye enyangeni. Ingakho ungabanga namehlo kamoya ubone ukuthi uyanikela uma ukhipha imali. Amadimoni akubambe lapho ucishe wafa ukuba ngikuvikelanga. Uzoshewe isitimela number 1 ngakuvusa. Ubusiyogunya kwenyoka yasolwandle udrag ohlala olwandle ngakubuyisa. Nginamanje ngiyatshela akukho wrong ufellowship. Angene umfundisi nomona hamba ufellowship. Kodwa uzozibona usubuya khona ufana nobaba. Uzozibona usubuya khona ufana nobaba. Ngoba kwenye indawo udayisa amanzi, udayisa amafutha, udayisa lokhana awathemba oseduze kwakho. Mhlawumbe bathi ungihambele ngisaye toilet wabamba amafutha ngena ngadimoni. Uthi wena wathenganga mina amafutha kodwa ungathini. Qaphelani-ke anginamona hambani ofellowship. Nginenkinga uma usubuya namadimoni. Nginenkinga uma ungasabuyi. Kodwa iqiniseni lazi ukuthi ngikutshelile iqiniso. Uhambe nani nenxeba. Asiqhubeke nenkonzo yethu. Ngakho-ke uthi uJesu kumele kugcwaliseke kimi lokho kulotshiweyo ukuthi wabulawa kanye nezelelesi ngokuba okuqondene nami sekuyaphelela. Usisi umuntu noma umzalwane obonayo uma izinto eziqondene naye seziphelela. Njengoba wabona uPaul uTimotheo wesibili wathi manje sengiyanikelwa ngikulwile ukulokuhle ngigcinile ukholwa ngilifezile ibanga lami. Babusisiwe abantu abanjalo. Ngikhumbula umfundisi wasentabeni wayesiphathela ibrand eBinoni ehlala eSoweto. Lasaqala khona ukubonana nobaba uJali sase sazana nje singazani ngamehlo. So ngaba lo mfundisi wafe ekhuluma amazwi kaPaul. Wafe esetoilet ekhishwa isisu kungasaphumeli. Wathi angena unkosikazi wathi ngikulwile ukulokuhle. Wathi ngiligijimile ibanga ngigcinele ukholo waphuma umphefumulo. Kumnandi ukungcwaba isosho elifana nalelo. Kuyinhlanhla kimi kuyisibusiso. Angazi wena ngothini mangcwaba wena.
ngithi ubusisiwe kumzalwane obonayo izinto seziphelela ngaye uthi uJesu ngokuba kuqondene nami sekuyaphelela okuqondene nawe uyobona masekuphelela lapho udinga ukuphelela manje Matthew 5:48 phelelani njengokuba uyihlo sezulwini ephelele kufanele sihlale siphelele kuze singazumeki ngoba vele losuku luzanenesela kodwa bakhona abakhanyiselwayo njengalo mfundisi engikhuluma ngayo ngezikhenya ngaleyo ndoda yakwangema umfundisi ungena ubathi mayisebona ukuthi uyaphuma umphefumulo bathulwe ngazona noma uyalo uyabona nje usempini noma ubona kumnandi nje bathi kumnandi kwaJesu isazi ke noma kumnandi uma usempini abukho kumnandi ngoba uyalwa kuze kube sekupheleni kuze kube sekufeni and he was numbered with the transgressors. Luka 23:32 lithi kwakukhona nabanye izelelesi ezimbili abayiswa ukuba babulawe kanye naye. uJesu indlela umhlaba portray ngayo wabonakala efana neselelesi kwaze kwakhululwa esinye kwabula uJesu ngokwabukeke iselelesi ngezathu esodwa ukuthi uthe uyindodana kaNkulunkulu masihambe nyathebeni zakhe nathi bazosigxeka basigxekela ukholo lwethu basigxekela ukuthi sithi uJesu Kristu uyinkosi ngakhumbula amanye amagama engisanda ukwatshela umzukulu usabele ukuthi ngelinye ilanga la ehamba nomunye umfundisi emgibelisile webandla nje lidumile ngizulisha bazolazi abanye kanti angeke egxekele mhlawumbe futhi bazelalela nenkonzo ku-YouTube babe nesikhathi uNkulunkulu ebathanda bezokusabela ukuthi uJesu Kristu uyinkosi usethi hawu nawe usonta lapha esontweni likaNsibande usethi usabela umkhulu wami loyo umkhulu wakho nofanele landa ngalo Jesu Kristu inkosi wethu oyizwe lonto leyo umfundisi onebandla elidumile uyofuyilanda uma ukhulumiswa ambanike no fellowship nokuthi abantu abanjalo bathe nofanele landa yazi ukuthi uqinisile siyofazilanda simncoma uJesu wethu siyongena ezulwini ngoba sithe uJesu Kristu inkosi mawusho njalo uyasindiswa usho njalo uRoma 10 movuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi uyasindiswa manje ngokungazi lokuphuphutheka khona amabandla anabantu abangabahola abayizimpumputhe bahola impumputhe bazise esihogweni bathi ukuthi uJesu Kristu inkosi ofuyilanda mbonga uNkulunkulu ukuthi usendaweni ekhulunywa izwi usendaweni okushunyayela izwi ngoba nama ngiyeke ukumbonga ngimbongela ukuthi wanginike ivangeli eliphilayo ngiyambonga kakhulu noma enginike selimdala nyaka ka16 lo ngishumayela kodwa mhlambe futhi khona into ayeyilungise engiyicabanga abafana abancane abagcwele emasontweni namhlanje abapostoli abagcwele hayi abayidlalisa abayikhohlisa uzimu bayawuvula hayi bayawuvula nakwazi ngofakazi nayo so ke manje wabona uNkulunkulu anizulithemba anizukungithemba kuba ngibiza ngisemncane akangibize senibona iqinile le ndoda isibheke wena ngeke idlale ngathi ngiyabonga ke futhi angidlali ngaye okholelwa ukuthi ngidlala ngaye I don't have a problem yobona ngosuku lokwahlulela ukuthi ke siyadlala noma sidlala lithi ke kwakhona nabanye izelelesi ezimbili abayiswa ubababulawa kanye naye sebefikile endaweni okuthiwa yikhanda the skull bambethela khona nazelelesi esinye ngakwesokunene esinye ngakwesokhohlo kuthiwa ke endaweni okuthiwa yikhanda njeke siqale sibhekele indawo ngoba bayacula abantu baningi bakhuluma bacula ngeGolgotha bacula ngeCalvary abazi ukuthi bathini
niyazazi ukuthi ngizonithini kodwa bathi kunendoda yapha eCalvary. Igama-ke elithi indawo yekhanda lisho isikali. Isikali ugebhezi lwekhanda. IsiLatin ukuthi iCalvary, kuthiwa Calvaria. Calvaria, that is the Latin language, iCalvary. Bese-ke kuthi-ke ngesi-Aramaic kuthiwa iGolgotha. Isi-Aram leso, Aramaic, iGolgotha. Isi-Aram-ke, Aramaic language esondelene nesiHebheru kodwa zifani ncamishi njengoba ubona isiZulu nesiXhosa. Siyamuzwa uMxhosa mayisuku mayikhuluma neXhosa liyasizwa masikhuluma, neSwazi liyasizwa masikhuluma, nathi siyalizwiswa. So ke is-Aramaic is very close to Hebrew, but isilimo oluzimele ngokwalo, bona-ke bathi iGolgotha. Ngomthetho mabelibiza bathi Gulugutha. Gulugutha. Thina ke sithi iGolgotha-ke sifake ezulwini. AmaZulu ahlale kumsha izinto zawo. So ke seniyazi-ke uJesu-ke waya lapho wayobethelwa nezelelesi ezimbili okuwuphawu lokuthi abantu ayibalandile. Akuqedile-ke lokho abantu abalandile kodwa akazubalanda bonke. Khona bazovuma, khona bangazuvuma. So esinye iselelesi sasimele abangezuvuma, esinye iselelesi simele abavumayo. Ingakho-ke zabambili zamkaka. Wayithulela nje samdelele esinye, wayithulela nje samvikele esinye, wayithulela wazokhuluma esesiqinisekisa wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. So noma ethule khona ithule lisho njalo bathi impendulo ikhona. Kubiza wena ubekezele, thula phambi kaJehova ulindele yena. Mazenzele into zakho. Manje ngisho ubaba uDuma wavele wahambe ngambikelile engacelanga protection. Uma uhambe uyofellowship uyathandaza ucela inkosi protect, inkosi kubiyele. Uma uhambe uyofellowship uyambikela umholi wakho. Awenzi lento enziwa abanye. Ivele ngihlekisa. Ake ngiyanise ngamafakathi. Ayenze amafakathi lento, bayenzeka baze bangitshela. Kodwa ngenze example ngamafakathi. Ngoba emafakathini kunabefundisi. Nalobe umvangele sele uzoba umfundisi from tomorrow. So mama uZondo uzogijima nabafundisi. So kuyisenior pastor ke. So ke akufanele ukuthi asukele kuba umnikazi baningi ke babili sebezoba babili. Atshela umphathi wohlelo athi ngizobe ngekho enkonzweni sengathi uphethe umphathi wohlelo. Umfundisi ubika la iphethwe khona akabiki umphathi wohlelo. Niyangizwa kodwa uma umZondo usetshela umphathi wohlelo ukuthi umfundisi umnikazi akekho, utshele wena yebo uthi angumbika mawe. Ihlazi walizwa kodwa yalizwayo mhlawumbe angamtsheli kuzwakala sereporter la phambili umfundisi ubani uthanga umbiko uthi akekho. MaMzondo afake ikhanda phansi akazi kodwa umphathi iyezwakala kodwa lento. Ungathini wena ubaba wena ekhaya umama tshela ingane otshela ubaba wakho ukuthi ngedrobheni. Noma ubaba utshela ingane utshela umama wakho ukuthi ngedrobheni. Use umama lo mama, ubaba lo baba, umfundisi lo mfundisi. Sengishilo bazothi ngithe hayi ngishilo vele sengiyadlula kule izwi. So ke uJesu kwakufanele alenge nezelelesi eziwu2, esinye simele abazophenduka, esinye simele abayisikhobheni. Ngoba kubona bonke abamthandana abamabukela uJesu. Ukwemthu ukhethana. Yikhethi ngime eminyango ngiyangqongqotha. Ozwayo izwi lamavule ngizongena. Olizwayo ngizibe angeni.
lo ngalizwa angeni ngoba ngifuna ukuvulelwa isikhulu lesi esilokhaya unomusa unenhlanhla kuthi wena uJesu azonokha eminyango wakho uneshwa bawungomzwange nokha uneshwa uma uzomdelela yenzeka leyo mawuhlezi endlini usawa fika umuntu anokhe ovela ucashe kakhulu awazi ukuthi kunokha bani uyesaba kanti sekuzobuyela mhlawumbe uma wakho ubehambele osebenza ingane yakhe ayemvuleli yesaba hamba umama olale veranda sasekuseni hawu mama uphumapho ufika ngekuseni anginokhile wangangivulela how do you feel uvalele umama emzini wakhe uvalele uJesu ethempelini lakhe umvalele ngoyibona ufana nobani sobe singekho lapho thina umsana uNkulunkulu sobe siteze ehlalweni zokwahlulela sahlulela izwe ngakho-ke uJesu wayebethelwe nalezi zelelesi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi lithikizwe kepha abadlulayo bamhlambalaza benikina amakhaya hayibo inkosi yami yababehlambalaza inkosi yakho yababehlambalaza wawuyokwenze njani kuwa ukhona wenze njani manje umuzi wabemhlambalaza ake sikiyeke lokho ngoba uzosho ukuthandayo ngoba phela kube khona ngaleso sikhathi njengamanje ngogibela eTexini ekhaya kuJesu kuliwa naye uthini wena yini oyikhulumayo uyamvikela samvikele sinyiselele isahlule kokuthula singazi ukuthi ukuthula kwaso kuzokwenza ukuthi ngisho namhlanje siyabusa ezulwini uma kuukuthi khona ukuyincinze sithi mhlambe ngiyaphupha ngisazuvuna yimi ngempeleni la kade ngibambe inkunzi ngishaya abantu ngibulala abantu ngibagwaza ngila namhlanje just for defending my Lord kaze kwenza ngalo lo muntu odefend uJesu nje phela wangena ezulwini kodwa wena ukwazi ukumdefenda bamnephuza ngapha nangapha uthule ngathi awukho bakubingelele sawubona saba nokuthi uJesu Kristu inkosi yebo uyasaba ukuthi uJesu Kristu inkosi usaba unamahloni ngaye uthi naye uzoba namahloni ngawe phambi kaBaba nengilosi kaBaba qaphela esinye iselelesi esasiphanyekiwe samhlambalazi oh ya ngiyabona ukuthi umoya usungivulele enye indawo la ngikhona abadlulayo bamhlambalazi banikina amakhanda abo wesipoti bathi wena odiliza ithempeli ubuye ulakhe ngensuku ezintathu zisindise uma uyindodana kaNkulunkulu wehle esiphambanweni bayasigxeka abafowethu ngeentshumayelo zethu uJesu wayishumayela ekhuluma ngethempeli liwuye wathi uzolidiliza in 3 days alivuse esho umzimba wakhe ngizovuka after 3 days abantu abasenyameni bathi ukhuluma ngeJerusalem leli thempeli alakhe iminyaka eminingi uSolomon wena uzolidiliza in 3 days ulivuse kuyahlupha unga-understand kuyahlupha unga-understand ngisanda ukuzwa into ebuhlungu engidabukisile ngoba ngizange ngenze lutho ngayo kodwa yodwa into engayibona kanti izulwini ngithandwa kangaka ngiyazi mina ngiyathandwa izulwini ngazi wena ukuthi uyabona nje uyathanda angithandwa ngaphezu kwakho ukuthi ngiyathandwa nje uNkulunkulu akabafuna abantu abalwa nami ngisanda ukuthola lo akabafuni abantu abalwa nami angizombala lo munye ka2021 ngizobala lo ngisanda ukumuza baba uSithole uzokhumbula kodwa eminyakeni emithathu edlule sishisa impahla lapha kubabani kwabusi wasibiza ubusi sashisa impahla wardrobe imbed impahla ebhekile osofa bashutha nyangizwa kodwa
bashutha bayigaxa ku-social media yahlakazeka kwakhulunywa kabi ngoNtsibande oshisa ifenisha yabantu. Ngelinye ilanga omunye umfundisi wala engeze umusho wa-introducewa umfundisi omunye ongenwa la entabeni komunye. Hayi lo umfundisi uSibanibani ukhonza noNtsibande. Hawu lo Ntsibande oshisa impahla zabantu lo bashisa nini abaphuza ngababhebha ugwayi nazokuthi ehlangana kuyangibuka uyobashisa nini umfundisi okhuluma la magama. Hayi ofika lensizwa yangitshela phela kunje kanje ngixoxa hawu kunjalo na this week esiphuma lona ngitshela lo mfundisi akasekho emhlabeni. Uthe maqedwe ukusho njalo a voice spoke to me athi ngoba walwa nawe wakubhuqa nathi uNkosi kanti umthanda kanje ungibela izinto engazazi. Ngiyathandwa ezulwini akungijabulisa okwenzeke kulowo muntu kodwa wayengabhuqi mina wayebhuqa ongithumile ukuthi ngoshisa lezo mpahla. NoJesu bathi uthe wena uzodiliza leli thempeli lakhe in 3 days bembhuqele ngesiphambanweni bathi zehlise. Hayi sizobhuqa ngeentshumayelo zethu singabi nandaba. Ukumbuzo wethu umkhulu ezulwini. uNkulunkulu uzoprotect amayithanda amshaye lo muntu. Kube buhlungu-ke ngoba angaze ngithanda zaze ngisho kwaba buhlungu ngeke ngikhohlise. Kube umfundisi ufile mase confirm ukuthi it's because wabhuqa mina. Wathi ngibashisane nabantu hambe ngishisa impahla zabantu. And lo muntu ngisangazi uma ngiyaphazama ngazi uma uphelanga u3 months noma yini wafakaza wathi usenimpahla zabuya zonke uzithole ngendlela enjalo ngoba kunamzalwane namungu wathi into ekwamthengela ngokwenza kodwa unempahla igcwele indithe ngoba wakhipha ezikaSathane. Hlala-ke yona nempahla zikaSathane zivimbe ezinesibusiso. Uma wenza into kaNkulunkulu awubali awuthi uma ngishisa lo mbhede ngizolalaphi uyazi yena uzolala. Uthi ngakhathazeki kalutho kunodlani nophuzana. Unganabezwe bayakhathazeka. Nina funani iqala umbuso kaNkulunkulu. Matthew 6:33. Funa umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe and everything else shall be added unto you. Ayikonke okunye uzokuthola kuze kweqe. Ngoba wena ufune yena. Asiyeke ukufuna izinto zomhlaba ngeke senzele ukuthi uzoyishiya. Zodala ukuthi sekufanele uhlwithe ungahlwitheki ngoba inhliziyo yakhe kulezi zinto zomhlaba ngoba uyisebenzele. Kwathi sekufanele asinde umkaLoti kuna imvula eyisibabule eSodoma naseGomora waphenduka insika kaSawoti noma isiduli sikaSawoti whatever the case might be ngenxa yokuthi inhliziyo yakhe yasale emuva. Musuzithanda izinto ezisebenzele kakhulu udlula uJesu kodwa thanda izinto ezinikezwe uJesu ngoba uthando lwazo ngeke lukubambe mawusuhlwithwa. Musuyithanda imali kangaka uzofuyishiye bayidla abangayisebenzelanga. Zidle ingane zakho ziyiphuze zijole ngayo. Le moto yakhe ayithanda kangaka izohamba iphuza utshwala ipaka kumathaveni ungasekho. Thanda umuntu okunikeze yona ukuze uqhubeke nokumthanda noma usuyishiya lento ngoba sizoshiya lezi zinto sihambe sezulwini. Kanjalo verse 41 nabapristi abakhulu bambhinqa kanye nababhali namalunga. Abapristi abakhulu bantu abathenjwe uNkulunkulu engakafika uJesu bantu ababethethelela abantu izono. Abantu ababemukela imhlatshelo kodwa nabo bambhinqa. Ngoba ukukholwa kusikhona kwabantu bonke. Ukukholwa bafethu siyakwambulelwa. Nakungaqhoshi ngokukholwa kwakho uqoshela abantu abangakholwa. Ngoba wambulelwe kungumusa kaNkulunkulu. Kungumusa wambulelwe. Khona abangakholwa kangcono kunathi abambulelwe.
usudlala ke ngokukholwa okuzoshayeka kusasa. Usudlala ngabantu abangambulele ukukholwa, bakhulekele bambulelwe ukuze ungene nabo ezulwini babe umqhele wabo. Ukuzophakama uye phezulu uzibona ungcono. Athi umpostoli Paul ungabe lona lo yacabanga ukuthi mkhulu kunalokho afanele akucabanga, ngoba ukukholwa kwabelwe isilinganiso. Uzobona ukukhulekela abantu besini, bona ushumayelo nebranch enkulu kunabanye, usuphakama lo branch yakhiwa nguwena. uNkulunkulu angayishaya iqede kusala umuntu oyedwa, kusala umndeni wakho. Kusuthi uSathane umsukela uSathane, kanti wena nempakamo yakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngesikhathi bembhinqa abapriest okhombisa ukuthi babe nomona, bathi wasindisa abanye ngezisindise yena. Bakuphatha kabi ukuthi uphilisa abantu, bakubahlukumeza benomona, bathi akayisindisi. Kangasindisa abantu ababoni ukuthi njengamanje isikhathi sokuthi asindise amamiliyoni. Ngesiphambanweni wayisindisa thina, bathi yethu uyisindisa ngosindisa abantu. Masolo uzobavula amehlo, njengoba elenga nje usindisa amamiliyoni, wasindisa one by one lapha nalapha. Njengamanje usindisa abaningi kakhulu, uzowehla ngesikhathi sakhe, hayi ngesesifuna yibona. Ngoba isikaNkulunkulu isikhathi ekusiqhathanise nalokho. Uthi bathi zisindise, angithi uthi inkosi yakwa-Israyeli yehla manje esiphambanweni. uJesu wabadabukela ngelinye ilanga, bathi bayisizukulwane esifuna ibonakaliso. Bathi maye kulesi sizukulwane bayohlulelwa amadoda aseNinive, okwafika uJona enuka inhlanzi, eshobeni enga-ayinile, engafakile isuthu. Ngicabanga ukuthi wayehamba ngenyawo, waphela inhlanzi ayimgwinyile, amkhipha kwenye indawo, asiza ukuthi wambothenga icathulo. Washumayela insindiso ephilayo, baphenduka eNinive. Kwaqala inkosi yagqoka ingubo yamasaka, yamemezela ukuzila ukudla, ethenga uJona uthi angimtshela uJehova Sebawothi in 40 days yolubhubhisa eNinive. Uthi uJesu lawo madoda aseNinive ayohlulela laba abantu abafuna ibonakaliso. Bathi yehlana nowasindisa abanye, sifuna isibonakaliso yehla phela. uJesu maye kulesi sizukulwane. Uthi kwasuka inkosikazi yaseNingizimu, that is in Africa, yaya kuSolomoni izwile ngaye, iyobona imangaliso zikaNkulunkulu ezenziwa nguSolomoni. Uthi the same woman will stand up on the judgment day, ihlulela abantu abafuna ukubona ibonakaliso. Ibonakaliso ngeke uyibone uma ungakholwa inkosi uJesu. Ukukholwa kwakho ukusindisa. Kube besinethuba. Abanye balaba abantu ngabe bekholwa, abe begula bebezisungwe zokutshela sisindile thina ngalona mkhuleko. Asibekwanga izandla but we are healed. Ngoba sihambe ngokubona, sihamba ngokukholwa. Wena ufuna ke ukukholwa okuhambisana lezandla, ufuna imanga, hayike asingeke sisho lutho thina. Sisakhuluma ke ngokuthi he was numbered with the transgressions, sorry, with the transgressors. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Nababusi bema bebukela bamkholodela bathi wasindisa abanye, bazisindise yena. Ababusi ke manje kusebona abapriest, nababusi basho kufanayo. Lithi namabutho ambhinqa eza kuye emnikuvini, ethi uma inkosi yabaJuda zisindise. Liqinile lokuzisindisa. Yila qina kangaka igama lokuyisindisa. One babe nomona,
bengibone sindisa abantu. Thuba bengaboni ukuthi vele ubhizi sindisa abantu. Yikho belokhu bekhuluma igama lokuyisindisa. uJesu Kristu inkosi. Bathi kwakukhona nombhalo phezu kwakhe othi lo uyinkosi yabaJuda. Vele wayeyinkosi yabaJuda. Kusibiza ukuthi nathi sibe ngabaJuda ukuze abe inkosi yethu ngoba lisho njalo izwi. Licabanga amadodana kaAbrahama ibona abangabantwana bakaNkulunkulu. Abakholwayo bangamadodana kaAbrahama. So bawukholwa uyiJuda ngoba uyinkosi yamaJuda. Wena lingisa umhlanga ngeke ngakhuluma ngawo. Ngathi mawugcwele umfula kanti kumele umhlanga uvela ulala umhlanga adlula amanzi adlule olayisha khona uvela uvuka umhlanga uyimele ngathi awazulale phansi. Mabethi inkosi yamaJuda vuma usubatshela ukuthi nami ngumJuda ngaphakathi ngoba ngihlanzwe ngegazi lomJuda. Ivumela lento ayishoyo bese kuphelelwa amandla. Niyahlupha nina nikhonza belungu thina sikhonza abantu bakithi. Waba umlungu ukufika emhlabeni kodwa lithi izwi lenkosi siyofana naye sonke. Ngeke kodwa sibabelungu sokhanya njengelanga. Limbala muni ilanga linambala. That is our Lord Jesus Christ. Uyilanga lethu nathi soba njengelanga. Wona mbala soba nawo. Ubumnyama lobesiyibo noma ubansundu noma ubayelo noma ubanjani akusebenzi kusala la ethuneni. Angithi niyabhaka niyakwazi ukubhaka. Ngesikhathi ubhaka amakhekhe noma yini khona elishayo libe mnyama ngenhlama efanayo khona elivuthwa lingashi kodwa kuphume kuphi enhlameni eyodwa. Sibona ngegazi mawugula mhlawumbe noko fakela igazi nje gijima igazi lomlungu lawo. Lo mlungu ukhosha kangaka kubukela phansi nje mhlawumbe wafaka igazi lomuntu omnyama. Igazi liyafana. Ngoba inhlama iyafana ubumba esikhunjwe ngalo liyafana. Umphumela wobumba ungafani. Sasikhonzeni uJesu seyipolitiki ngenomsebenzi. Zisindisi kanye nathi. Lasho njalo nezelelisi ezayiphanyekwe naye. Samhlambalaza sathi wena usiyena uKristu. Ungangibuza ngibona ngangena nomtsibande ngithi uyangibona ngazi. Wena usiyena uKristu ovele wayithulela. Khona mase kuthiwa fanele afakaze. Nangayofakazelela iselelesi. Mase kuthiwa fanele afakaze. Khona izinto Francis Khethe, khona fanele ushumayele khona ngafanele ushumayele khona. Khona ama-arguments okufanele ungangeni kuwo. Ingakho izwi lenkosi lithi balekelani ukuphikisana ngezwi likaNkulunkulu. Ngoba uzothi usuka lapho usuhluthuka inhliziyo usuthukuthele. Khona izinto okufanele singaziphenduli. Lingiso abangani bakaDaniel. Mayethu uNebukadnezar uzoba isithando somlwesipinde kaningi. Bathe thina sinekukuphendula kule ndaba. Thina sokutshela ukuthi ngesiguqi. Kwaphela nje. Wena ungayibuzela usho yonke izofisa ukuthi thina sinendaba nje nalo. Yingakho uJesu wathi ningathathi isipho sabantwana isiphonse ezinjaneni. As understanding ukuthi inja yini. Inja umuntu ongafuni ukukholwa. Inja umuntu ongafuni ukuzwa. Inja umuntu okhonza ukuphinga njengenja iyaphinga. uJesu ungahamba wabhisha nalabo bantu. Athi umpostoli Paul 1 Corinthians chapter 5. Athi ngitheni ingadli neyifebe neyiphingi nababulali nabakhonza izithombe. Athi angisho abalelizwe. Isho umzalwane oyibiza ngumzalwane eyisifebe. Ayibize ngumzalwane ephinga. Ayibize ngumzalwane ekhonza amadlozi. Ningadli nokudla nonjalo. Kodwa usithola thina sigijima siyodla nabo. Sibalekela labo abangakaze basindiswe. Bazosindiswa kanjani masingabalala? Usethi-ke zisindise kanye nathi. Verse 40 sasesiphendule esinye. Sasithethisa. Ngithanda igama lokuthetha. Walwa elwela uJesu wamthethisa. Wathi nawe umesaba uNkulunkulu
ingani ukulokhu kulahlwa nawe na thina kambe ngesifanele ngokufaneleyo ukuba samukela okulingene nesikwenzile kepha lo akenzanga lutho olubi sasesithi Jesu ngikhumbule xa usufikile embusweni wakho samvuma uJesu ukuthi uyinkosi samvuma uJesu ukuthi ungogcina alpha and omega isiqalo nesiphetho waseqinisekisa wathi namhlanje ekusasa uzoba nawe eparadise wathi ngiqinisile ngithi wena namuhla uzoba nami eparadise ithi izwi lenkosi ngaba ihora lesithupha kwase kuba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba ihora lesishagalolunye ihora lesithupha-ke wafuthu 12 emini ihora lesishagalolunye 9 so u-3 ntambama makubalwa usuku laqala ngo-6 luphele ngo-6 ubusuku buqale ngo-6 buphele ngo-6 12 hours so qala ku-6 ubani 6 hours kwaba mnyama ngehora lesithupha oku-12 emini ilanga lahluleka ukubuka uJesu ethwele izolo iba ilanga lahluleka ukubuka uNkulunkulu elengemthini ukubuka umdali walo efa esiphambanweni nafiphana lathi ngiyayeka nami ukhala wakhala wathi uNkulunkulu wami ungishiyelani na ngoba ngishuyisa uqobo lwakhe wahluleka ukungibheka ngenxa yezono zami angazi noma nangezakho ngazi nini ukuthi ngenxa yezono zami wakhala uJesu wamfulathela uyise ngazi uma waseyisolo uNkulunkulu ukuthi kodwa ngayithatha ingane yami ngayifaka enkingeni yiyo lesinje ingakho uNkulunkulu engeke abe nesihe bayakhohlisa abathi uNkulunkulu uthando uyasithanda ngeke kulahle esikogweni uma shiye yakhe indodana ngezono zami lohlulwa yena ukungilahla ngenxa yazo ngokwanikela ngendodana yakhe akhohliswa abantu wena lophela uthando lole yakhe izala wena engakuzali-ke akasizali thina wasibumba yona wayizala yaphuma kuye thina wasibumba wayesezozizala kweni kamoya bonke abamamukelayo uJesu wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu bangazalwanga intando yendoda intando yenyama kodwa bazala ngomoya bangabantwana bakaNkulunkulu so ngeke uthi uzele ngomoya uyasithanda kodwa ngeke asiphathanise nendodana yakhe ngakho kungabozikhohlisa cabanga ukuthi ungcono kunoJesu uJesu wayeguqa mayithandaza kodwa wena ufuna ukuguqa noma usibona siguqa uguqa casha ngamadolo uthi uphethwe amadolo ngasuke ngibabize khona manje ngoba khona abaguqa bephethwe amadolo basukume ngasekho ngoba babeguqela umphilisi uzokuphilisa kanjani ungafuni ukumguqela usitshela uphethwe amadolo uzosindisa ubani ongafuni ukumguqela masibambisiseni bafowethu isivumo sethemba lethu singaqedi ngokuba ukholekile loyo wethembisayo sibambelele isivumo sethemba lethu sithini isivumo sithi uJesu Kristu uyinkosi sibambelele uzongena ekhaya ezulwini uyongena ngaso ngoba yena indlela neqiniso ngeke ungene ngaphandle kwaso ngoba uzobe ungamvumanga ukuthi uyinkosi leso sivumo safaka iselelesi eparadise siseparadise namhlanje silinde uJesu azolanda ibandla bese siyongena emzini okhanyayo eJerusalem elisha eJerusalem elisezulwini singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabantu kodwa masivuselelana ikakhulu njengoba sibona usuku lusondela ngokuba umasona ngamabomu awukumnikelo ngosona emva kokuba sesamukela ulwazi lweqiniso kuphela ukulindela umlilo osabekayo umlilo oshisayo
uzoshisa amaphika amkani masithandane. Babongcwele babulungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa siyabonga, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu, udumo lonke lungolwakho. Siyabonga ngakho konke osenzele khona kuze kube manje. Asize abantwana bakho bangabi ngabaluzayo kuphela bezikhohlisa. Ushilo kuJohn 12:48 wathi ngeke usasahlulela izwi umkhulume kithi ezosahlulela. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sambonga uNkulunkulu kuze kube manje. Khona engizombiza engakezi umphathi wohlelo. Uzoyifunda enkulumweni ukuthi ngikhuluma ngaye ngoba ngiyamzuma akakulindele lokho. Angazi ke wena uphuma uyothama, mhlawumbe wena lozobizwa. Nophuma hambe uyothama. Mhlawumbe wena lozobizwa. Lalela inkulumo bese yabonda kusuka. La phakathi kwethu bafowethu khona umntwana kaNkulunkulu engifuna ukumnika ithuba asibingelele ukufika kwakhe labo kuyisibusisi esikhulu kumina. Ngaya eHoly Nation Bible College ngiyofunda, kodwa ngangingazi ukuthi phakathi eHoly Nation Bible College uNkulunkulu uzovusa umuntu wasekhaya lezwi othisha bakhona. So ngilala ngikhona othisha baseHoly Nation Bible College. Lo engizombizezela uyafundisa. Very good kwezokushadisa. How good ngendlela emangalisayo kwezokushadisa. Sibe nkalazi uzobaleka. Ngabe wena ophumayo. Ukukhudi kwezokushadisa. Singencwadi zokushadisa nje uyena uyafundisa. So ke ngumnika ithuba njengothisha wami esengifundisa naye ezelanga phambili azosibingelela indlovele ekhaya ngokweswela belusi dokotela uNdlovu simsumseni ngehlombe njena kahle vele sezenzele Dokotela wami uNdlovu suka le phansi ngonyameni eThekwini. Oza dokotela ngiphe imic awodala ba senimnikile imic ngadumisana ngasamanje sokudokotela lapha khulumela khona uzophuma kahle lapho ungasabi. uJesu Kristu inkosi uthi ngikunikeza amandla wazikhawula dokotela wami aposi yahluka hlonipha ngilala ngikhona uyedokotela uzocela umela dokotela funeka uphume lapha imalade ngimkhona. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Haleluya bazalwane. Bazalwane ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngithobile phambi kwenu. Bengazi ukuthi uba umpostoli uzobe sangikhona. Mina ngithi ngizenkozweni yePhasika. Haleluya. Kunomzukulu wami amen bazalwane. Lento ekasuka ekumbikini wayeshumayela ngempeni. Umzukulu wami ukuthi ekuseni bese seliwe athi awugogo awubra SD uzongibulala ngempeni gogo. Bese ngithi kuyena wedala ingcebo uyamazi ukuthi ngalo bra SD ukhuluma ngayo. Athi hayi gogo bra SD uzosibulala ngempeni. Umemo benele ufike kulethi ngo 10 minutes
afake ikhasethi yakhe uma kumpostoli uDr Nzibande ayidlalise ikhasethi yakhe. Kodwa ukuthi uma sekudlulile ngo-30 minutes kube isibhaqa. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ukushaya nabazalwane lokumukelela kahle. Jesu Kristu inkosi. Kulisikhathi ngizela ukuthi ke nizwe le ndaba indlela eseyixoxe ngayo niyayizwa ukuthi ngaza nizwe ngaba nenkonzo wangakayize Holy ngashumayela ekhwezini ngepeni you-other pencil ngethemba niyayazi obana bayazini zandla phezulu khona ngizobona awukancane fanele uNkulunkulu mayengepha ithuba ngishumayeze ngepeni. So yayisekhwezini khwezi-ke liyahamba umsakazo thisha mumbeke esikoleni sikamzukulu wakhe wayithanda waseyisebenzisa ey'nganeni kanti sengiqalile ngiyafunda mayesefike ekhuluma-ke angithi phela ngo-Ezinzibane kushuthi uthisha wenze ukuthi ngilingane ney'ngane ku-Bra SD. So mfana lokho ebambe lokho ku-Bra SD sabethe ugogo wakhe lo uyamazi lo muntu ukuthi ubani kanani hawu Bra SD gogo. So-ke umbize u-Bra SD lo wasukela lapho nomama uNsibande kuthiwa umama u-Bra SD ngithoba. So-ke basibiza ngo-Bra SD-ke ngenxa yalowo mzukulu bengiyitatisa ukuthi izwakale ngendlela evele wayishaya ngayo nje niyizwile kodwa niyazi isuka phiya mphathi ohlelo. Antoni buye acela ukudlulisela kona egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Njengamanje bazalwane kuzongena
okuthambisa amathe. Socela abazalwane bahlale basukume ngoba sebetholile. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngithandazelo kokuzotholakala. Sithandaza wena. Sekuhleli umsebenzi. Jesu Kristu inkosi. Ngizocela sithandaze sibonge. Ubonge nenkonzo. uJesu Kristu inkosi. Babona amandla onke babongcwele egameni elihle lenkosi ethu Jesu. Kunika udumo sithi lukufanele wena wedwa. Uyinkosi ezulwini, uyinkosi emhlabeni kuyo yonke imikhawulo yomhlaba. Baba sibonga uNkulunkulu engcwele inkonzo osiphe yona. Baba siyabonga siyakudumisa ngayo ukusifundisa nokusikhumbuza nokusiluleka uNkulunkulu engcwele indlela efanelekile esenza siphelele sihambe sizingcwelisile kuwe ukuze uNkulunkulu babona amandla sihambe singabi nasici kuwe angabi namunye ozotholakala uNkulunkulu namandla kukhona osilelayo ezimisweni zakho siyayikhulekela egameni lika Jesu ukufunda esosifundise ngako manje nangencebo yakho siyakudumisa ngako sikhulekela ukuba izwi lakho esesilizwile Nkulunkulu namandla sibe ngabalenzayo singagcini ngokulalela kuphela uNkulunkulu oyingcwele ngoba kuyoba siyazikhohlisa siyakhuleka ke sithi udumo lonke lokufanele manje kuze bephakade amen Jesu Kristu inkosi sikhulekela nesinkwa osipha sona manje esiyosiphuza uNkulunkulu oyingcwele esiyosiphuza usilungiselele sona ngabantwana bakho siyakhuleka usiphusisa abantwana bakho bathi noma bedla noma bephuza kuso kepha baphilise enyameni emzimbeni bapha amandla babuye baqhubeke kulona amandla nenkonzo osibekele yona kulolu suku sicela konke ngokubonga nangokukholwa egameni lenkosi ethu uJesu Kristu inkosi amen